Sanibonani bakwethu, uKing Nuba lo. Niyangazi. Abanye ngabangazi, abanye bangiqala, abanye basazongazi bakwethu. Ngoba mina umuntu umnikazi wento ezinhle. Njengoba ningibona njengamanje bakwethu, ngiphethe isipho la. Isipho senhliziyo esivela kumlamuli umfokazulu. Ngithi ngiyabonga kakhulu lo nsizwa. uNkulunkulu ayibusise. Uvela wangipha nje isipho nasi. Uvela wangidweba, wangikhipha njengoba nginjalo. Akwandile bani ukuthi adwetshe akhiphe njengoba enjalo. Njengoba uyibona nje update uyikhiphe njengoba injalo. Bakwethu ngithi angibonge le nsizwa yasoLundi, ni-support njalo, nihambe niyodweba niyozidweba. Isipho senhliziyo ke lezi. Sijwayele ukudwetshwa abantu basephalamende, bazikhokhela imali eshayisiwe izithombe zakhona. Nakhona imali basuke beyikhwabanisile ke bona, but ke angingeni ndawo kulonto mina. Qha sekuwukusho nje. Ngithi ngiyabonga kakhulu lo nsizwa ngokungidweba nje ngikhiphe njengoba nginjalo nje. Ihlale nje ibadweba abantu. Yize ke mina ke ingidwebe free ngemali engingayikhwabanisanga bakwethu, ngiyabonga kakhulu. Iciko kweleya nsizwa. Iciko akekho umuntu ongadweba umuntu amkhiphe njengoba enjalo nje. Ngiyaqaleka ngami. Inceku uvele wayikhipha njengoba enjalo. But angikho lapho ke bakwethu. Niyabona ke nani ukuthi iking namhlanje iswenke imanzi. Njengoba ningibona nje nani ukuthi hayi ke manje angisenantanga. Bathi bangibamba ngapha ngivike ngapha. Bathi bangivimba ngapha ngivimbe ngapha. Ngiyinyamazane mina enkulu. Ngiyinyamazane engabambeki bakwethu. Njengoba nibona nje nani njengamanje ukuthi ngigqoke kanjani. Kuyaqaleka nje ukuthi ezweni kube nomuntu ogqoka othaya ababili afike nesitayela sakho ukuthi ubagqoka kanjani. Othaya abadurayo nothi othayi nje abagqoka eParliament. Bakwethu njengoba nibona nje ukuthi uthayi la kwenze as iband. As iband. But waphuma wayistyle esihle. Umina kumnikazi wesitayela. Ngithima umnikazi wesitayela. Yibo we. Ngithima umnikazi wesitayela wemboyo wembo. Bakwethu angifuni ukunichomela namhlanje. Angizile ngama price. Impahla zami ezinye zisawashwa dry clean njengoba nazi nje nani ukuthi la endlini ngihlezi nginezinto zami ezidurayo. Abanye bayamangala ke bawubona ukuthi umbhede ngathi ushintshile. Ngoshintshile bakwethu. Abanye abantu bayakhuluma. Bayakuthanda ukukhuluma abanye abantu. Kwathi ichifi la kumina ngithi ngipost umbhede wami kwathi umbhede wasejele. Ngobani abanye bathi umbhede wasesibhedlela babona ukuthi usilver. Yeah. Ngithe angishintshe ngithenga umbhede omusha. Lo mbhede uyabiza lo 11,000. Mfana noma u12. 11,900. Mfana noma u12,000 ke lo. Inkabi yenkomo le ngilala kuyo bakwethu. Angifuni ukuthi omunye umuntu uzongikhulumisa into angayazi. Umbhede uyabiza lo. Akekho umuntu osa afford umbhede wensimbi o-affordayo nje manje, but mina ngikwazile uku-afforda bakwethu. Owami ngoshintshile. Angazi ukuthi nisazokhulumani ngoba abanye abantu bayakhuluma, bayakuthanda ukukhuluma. Angazi. Yangicika kabi kakhulu lonto. Ngikhethe ukunikeza umuntu olwazi umbhede ngithola omusha. Njengoba ubona nje ukuthi umbhede wami muhle. Ngami ngimuhle ezweni. Hayibo wema mina ngilala phezu kwenkabi yenkomo wema mina hayi umbhede wensimbi. Bawethu angifuni ukunichomela ke manje ngoba nani niyazi ukuthi ngumnikazi wezinto ezintsha. Umnikazi wani wezinto ezintsha njalo nje. Ngithi njalo wema njalo nje siyohambisana eswini. Bakwethu lana ke niyayazi overall yami angazi noma niyayazi abanye bayayazi. Bakwethu overall yami le nayo nje ngayithenga madlana nje le yayo 5,000. Ngeke ngisho igama lebulu ngoba phela angikhokhelwa lapha. Bakwethu iyadura 5,000 wema. Ngithi hayibo wema ngeke nize ningivimbe bakwethu. Abanye bathi ke uKing Nuba le nyoka yakhe inamandla kakhulu ngoba nginyakazisa abantu. Bakwethu anginayo inyoka. Mina nginemali zami nje wema. Ngino 900 ebhenki. Ngithi futhi bhabhayini wema naze nangicika nithi ngithwele wema.